Selimathunza ewukela, kusosebeni ogwini lolwandle olungasenyakatho yedolobha iTheku. Phansi etshanini obuluhlaza besinandi kwendlelwe itshala elihle elimbalabala kulo kwase kuhlala isingqazi esiwuphele esasifake ibhulukwe elihle elibomvu eliwubhemude ogcine emadolweni. Ngenhla ufake isikibha esimhlophe esinembhalo ebomvu kubonakala nje ukuthi sathengwa kwanye nalo leli bhulukwe aligqokile. Ebusweni ufake izibuko lezi ezimnyama ezinhle zelanga. Uma emamatheka izinyo leli legolide elisemlonyeni likhazimula kucace nje ukuthi lona ngowesifazane osephumelele empilweni. Umazi wakhe umile nje lapha eceleni kwakhe ulokhu ephonsa ubala emoyeni. Yinhle-ke kodwa le ndawo ithule kamnandi ipholile, don't you think? Upheli eshembheka emamatheka emphulula isitho. Ya yona ithule. Kuthuleke nalapho. Mazi, ngicela uzohlala. Upheli eshelula iy'tshalo leli ukuze kuvuleke isikhala esenele sokuhlala umazi wakhe. Iza, iza. Embambatha ekhomba la ambizela khona. Ezwa umazi wakhe afika hlala. Babe, upheli embuke emehlweni. Awu khona. Ngicela ukuba nawe noma ikuphi la ukhona. You getting me worried. Benginethemba lokuthi uma ubuya sizoqhubeka la sigcine khona. Kodwa selokhu ufikile nje angikutholi. And hayi, sengiyakwazi phela nje mina. Tell me now, yini? What's happening? Eshe mgaxa isandla ehlombe encikisa isihlathi sakhe kwesikamazwakhe. Ya izinto ayihambi kahle phela. Umazwakhe esusa isandla sikaphele emahlombe akhe. Aphakamisa amehlo egqolozela emkhathini samuntu odinga isikhathi sakhe yedwa. Uphela sukuma azoma phambi kwakhe aqaphele ukuthi amehlo acwebe izinyembezi. Mazwi. Phela ziningi izinto songenzele zona nemithwalo songithwalise yona. Eminye uyithwale wedwa. Ngakho angifuni ukukufaka kokungaphezu kwalokho osuvele ungene wagamanxa ngehlombe kukhona. Adle imhlathi umazwi wakhe aphefumulele phezulu uphele eqaphela ukushuba komoya. Babe, what now? Kwenzani? Njengoba ngishilo nje phela kuyeke lokhu kube umshikashika wami. Lwehlu unyembezi olulodwa kumazwi akhe. Babe, I love you. Uphele emanga ngesikhathi emqabula esiphongweni encikisa ubuso bukamazwi akhe esifubeni sakhe. Whatever it is, Mr. Ntuli, listen, it's gonna be alright. I'm right here beside you. Mazwi. Amdedele ambuke emehlweni emesula izinyembezi ngesikibha sakhe esimhlophe. So, come out now. What is it? Kwenzani? Aphinda umqabo lesiphongweni. Uzolile uhambile. Kanti kunjalo nje angimazi ukuthi uphi. Umoya wami uyakhathazeka njengoba ngingazi nje nokuthi kuphephe kangakanani la ekhona. Ngiphilela yena lo wamuntu wesifazane emadlamini. Embuke emehlweni umazwi wakhe ezineka ubuze benhliziyo yakhe. I know, babe. Believe you me, I do. Emhlikihle emahlombe. But kwenzekeni? Bahlaleke baxoxe umazwi wakhe emlandisa ukusuka nokuhlala kwendaba. Uphele lokho ebabaze njalo. Kokunye abuya bamba umazwi wakhe amgomoshele emduduza. Yeah. Injalo-ke indaba. Inhliziyo yami njengamanje ithi nami mangiduke nezwe ngimfune noma ngingazi ngisho ukuthi ngizoqalaphi. Ngiyasiqonda isimo sakho kanjalo nemicabango yakho, ngiyayiqonda mazwi. Kodwa-ke. Mhlawumbe ake silinde sibone ukuthi akukho lutho nje oluvelayo. Asondele kuye. Mazwi, ngifisa kanjani ukuthi ngabe ngiyakwazi ukukusiza? Amnikeze isandla sakhe asibambe emqinisa. Let's go. Elula isandla sakhe esukumisa umazwi wakhe. Bathathe itshalo bahambe baye ngasemotweni. Ekufikeni kwabo emotweni uphela kayanga esicabheni somshayeli. Kunalokho uye wajikela ngale wavula isicabha wahlala esihlalweni esizohlala umazwi wakhe kodwa waphenduka izinyawo wazilengisela ngaphandle ukuze ahlale abhekane nomazwi wakhe owayemile ebambelele ngesicabha semoto. Mazwi upheli evula izandla zakhe ukuze nomazwi wakhe abeke ezakhe phezu kwazo. Enze njalo uMazwi babambane. Ngiyakuthanda kakhulu. That is all you should know. Akhophozele uphele abheke phansi. Ngiyazi phela. Nang upheli ambeke umunwe emlonyeni. Don't. Athule. Babambane bethule baqinisane lapha ezandleni. Aphenduke upheli agxumele esihlalweni somshayeli adumise imoto. Siyaphi? Ephenduka ebheka umazwi akhe. Noma yikuphi. Ahlala umazwi wakhe aqhiyame ebheka phambili. Lusuke kancane luhambe lunyelela lolu nyanyavu lohuntshu lwemoto eyayicwebezela inuka amakha anephunga elihlabahlosile. Noma yikuphi? Okay. Ayenziwe intando yakho. Upheli emamatheka ngamahlonyana.